Sanibonani la kuWantshuphakama, Mbingelelo wesifundo. uNtencane useveze indawo yokuklina umzimba kanye nesikhumba. Lapho khona ubebhale kanjena ethi, ngisaqhubeka nakho ukunakekela umzimba bengiyobona uDr Zondi lapha eDriptown, eMavundla Square. Ngiyofaka i-drip eklina isikhumba, ikuphe amandla, inike namasotsha omzimba anamandla. Kuningi okwenziwayo lana, ungasondela nawe kukhona okuncipha okokuqeda umkhaba nokuqeda lezi ndawo zokubambelela ezila ekhalweni ukuze sibambelele kahle in the air. Lokhu kubhalwe amazwi kaNtencane lapho khona egqugquzela nje abaculi ukuthi uma befuna nje kuyoklina isikhumba kanye nokunakekela umzimba nokunciphisa-ke imkhaba, bengaxhumana nalo dokotela umbukeli wethu. Nawe umbukeli wethu, uma unesifiso sokuthi unciphise, unakekele umzimba wakho, sungaxhumana-ke nalo dokotela mbukeli wethu. Sicela nje ungakhohlwa ukulayikha nokushiya uvo lwakho mbukeli wethu. Siyabonga.